Wena ingane awuyitholi, mina nawe siyakwazi lokho. Hlezi sizama ngayo yonke indlela. Nami ngikusaphothe kwesinye isikhathi. Nasekhaya ngihlezi ngibazise ukuthi angifuni belokhu bekhuluma leyo nto leyo kuwena because nami ayingiphathi kahle njengomyeni wakho ukuthi thina sobabili ingane asiyitholi, yabo. Yize-ke mina nginayo enye ingane ngaphandle, but mina nawe sesishade for iminyaka emingakhi, 3 years, unyaka wesithathu lo. Ingane siyazama ukuyithola, asiyitholi. Manje into eyinkinga nami ngiyibuza ukuthi inkinga ikumina yini noma ikuwena. Manje inkinga kahle kahle wena awukazi ube nengane, yabo. Isikhathi esiningi that's why mina ngicabanga ukuthi uwena umuntu onenkinga la because mina nginayo ingane ngaphandle. Uyayizwa leyo nto. Bene ngithatha lethuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu esiluthandayo luthi izinkinga zomndeni with myself Omlangeni uMagasela. Sibhaleliwe futhi usisi ngeke ngachaza ku-episode ephelile ukuthi join isibone sendaweni eyodwa sisenzele ubugebengu. Besibona ukuthi la isikhona kuphephile sesihlala endaweni eyodwa sisebenzise istudio ukuze wonke umuntu ofuna ukuthi simsize aze khona. Ngoba ungitata namakhamera ke sibona ukuthi hayi ngeke umsebenzi uzophela phela mase ngaseka amakhamera nama-lights sizoba nenkinga. So ngokukhulu kuyithoba mfethu mbukeli wami engimthandayo ngicela lethuba ngibingele usisi ngizobe sengimcela enze the very same thing kuwena bese yazisho ukuthi uba wakaba mina ngimuphi indlebe bese yasichazela ke mbukeli ukuthi kahle kahle ufuna simsize ngani. Sawubona sesunjani? Saphila sithamhlanje. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life bese yazisho ukuthi uba wakwaba isibongo. Ngicela ukunibingelela balibukela baBlack Life. Mina igama lami nguKhanyiso Sibongo kaDlamini. Ngihlala khona endaweni yakaMashu. Ngibhayela Black Life because nginenkinga. Yeah. Inkinga yami sithando sami senesikhathi ngishadile mina. Okay. Nomyeni wami. So sekunesikhathi mhlawumbe 3 years semshadweni. So 3 years. Okay. Yes. So kade sizama abantwana mina mengibuza ukuthi kanti wena why you don't get pregnant, yabo. Manje nami ngihambile endaweni eziningi ngithi ngicela usizo. Ngicela usizo sizame ke ngawutholi isithando. So manje ngoba ngicelile bakithi ngibizile nini ukuthi ngicela khona ukuthi mhlawumbe ningisize ngoba ne family yakhona makuthi mhlawumbe there's something ama reunions wayo khona. Ngiyacwaseka angisabukeki njengomuntu like normal, yabo. So nasekhaya lami kunzima ukuthi ungahamba uyokhayela ekhaya lakho usemshadweni sekubhlungu kakhulu ukuthi ngihlezi ngiyocomplaina ngima kanti ubafo lo kade edinga ingane. So nje sisibengize la nje because ngikho right nayisemoyeni, ngikho right kwayisemoyeni because uyayidinga umyeni wami ingane nami ngiyayidinga because abantu bazoba sengiyinyomba. Yabo. Mhlawumbe isikhathi njengoba senjade like sena 3 years emshadweni ubhuteni unayo ingane ngaphandle noma anangane? Ubhuti unayo ingane yodwa ngaphandle. Wena unenkinga? Ngingasho njalo sisi ukuthi ngabe yimina onenkinga mengicabanga. What if awunayo inkinga kakaqondani isikhathi? Kona 3 years isikhathi eside usushadile but kuyasesikhathi kuyalindwa yabo kuya ngenhlanhla yabantu vele ngingazi abangayidinga ingane bayayithola abayidingayo bangayithola impilo nje yamawishiwishi kodwa ke wakwa preventer before ekukhuleni kwami ngihlezi ngijova until ngagcina sengiyokhiphela umjova because ngase ngithola umyeni, yabo. Ngase ngawukhipha ke mhlawumbe iminyaka emingaki mucabanga? It's about 4 to 5 years. 4 to 5 years. Uke waya kodokotela yo-check ukuthi mhlawumbe ngangiye kodokotela but then abakaze bayibona inkinga kodokotela. Shothi awunayo inkinga. Abakaze baze ba-address ukuthi inkinga cause khona la ngableeda khona I thought miscarriage. Kodwa mase ngithi ngikela kudokotela uthi udokotela no bengavena was just ukuthi vele ungena esikhathini as-normal, yabo. So ngistressekile kakhulu ngoba nakhona ngithi sengicabanga nokuthi ngihambe mhlawumbe ngibuyele ekhaya ngiyeke umshado because ekugcineni mangifika like angibo umuntu owamkelekile kulelo ceke, yabo. Angibo nje umuntu owamkelekile nabazali bakhe nje uyabona ukuthi even if bekhuluma akukho right. Baye bathi nje mhlawumbe amazwi baye bawakhiphe, baye bakhulume mhlawumbe ngokuthi kuze kushade izintombi zabafo wabo kodwa bekhona omakoti
bengasilethela abazukulu. Intombi Yabo zineshumi iy'ntombi ziba ziney'ngane zona. So nje umkhwenyana-ke namo ngokumbuka kwakho use-distance or ukusesayidini lakho? Umkhwenyana uhlezi engisapotha sesangifuna amanga uhlezi engaseka. Kodwa kubuye kube naleso sikhathi because mina ngumuntu-ke obuye ayihambele iy'ndlela zakhe kodwa hhayi ezimbi. So bengibuye ngicabanga ukuthi mhlawumpe kudalwa ukuthi phinde nami ngiyiblame yabo ngicabange. Ucabanga ukuthi utshwala Ngibuye ngicabanga ukuthi mhlawumpe i-cause kodwa ngibuye ngithi hhayi mhlawumpe isikhathi kodwa ngiyayidinga sesingane. Ngiyayidinga cause kunzima emshadweni wami. Kunzima ngempela akukho right. Ngiphatheka kambi. Okungiphatha kambi ukuthi kunabantu abangayidingi iy'ngane, abanye baze bayilahle bayithathe beyishiye endaweni. Bese kuthi abantu abashadile abasabancane bengayitholi. But siyazi ukuthi uNkulunkulu unendlela yakhe okwenza izinto, yabo. And mhlawumbe khona esinye isizathu esithize esenza ukuthi ningabi nabo abantwana. Angikusabisi because ngisebenza lo msebenzi yabo ukuthi ngisebenze nabantu. So kuyehlala nomuntu athi mengazali nomkhwena wakhe waphuma ngaphandle wamitha. And uyazi-ke nawe ukuthi kuyiqiniso ukuthi kuyenzeka umuntu wesilisa abe nengane kodwa engayona eyakhe. Yena ayitshela ukuthi uyazala unayo inzalo ngoba ephiwe ingane. So lo wesifazane kusuke ushowcase ukuthi vele yakho kubiza lo wena imitho wena. So esikhathi angisho ukuthini mhlawumbe ingane kabhuti into efuna ukubhekelelwa ngawo wonke ama-side. Mengifisa ukuthi umkhwenyana abe khona mhlawumbe whatever advice engizomnikeza yona kube ukuthi nikhona noba u-2. Yena umkhwenyana umuntu onjani? Umuntu o-right unolaka? Umkhwenyana umuntu u-understandayo kodwa abuye abe nakho ukuthi angazi mesi-communicate mhlawumbe sikhuluma naye umkhwenyana umbone ngathi u-understandile leyo nto. But then comes to anger side uyivusa mhlawumbe mase ku-after yabo secasuka like uyayibeka into umkhwenyana wami ayibekelela ayikhulume umuntu onjalo. So ungathi umuntu understandile manje kanti ekuhambeni kwesikhathi no aka-understandanga lutho ngoba naye kwesinye isikhathi ifamily imikhuluma kanjalo uzosethi mase sifike mhlawumbe endlini umbone seyivusa leyo nto ukuthi uzwe lo mndeni wami utheni manje nje. Ngiphatheka kambi. Asimbize umkhwenyana asondele simuzwe before uhamba emzini wakho. Kuyalindwa kodwa-ke nakhona ngifuna ukuneza nje ithemba ukuthi liyalindwa. Baningi abantu ababelinda even eBhabhelini balinda. Kuyalindwa nje kuyenzeka ukuthi uthole isikhathi asakashayi. So abantu bakufayela ipressure ibona benza ukuthi uzofuna ukusuka kwakho. And nakhona uma une-stress unale pressure nayo akuconsive kalula. Ngathi lento ngathi ungakhululeka yabo nje ube right uyenze kahle. Manje uma umincela ukuthi Nkosi yami cela ukubitha uzovela ungabambi. So nje ungayikhulumi ukubamba. Cause vele i-pressure yona iba khona cause awusale-enjoy ocansi. Uyabeza ukayikona ukuthi uyababona nabanye abakhulelwe ukuthi ngabe nami yabo. Phuma lapho. Iyona lento ezosinga-enjoy into emnandi ngenxa ukuthi ucabanga into ezimbi. Umkhwenyana uzomchazela. Akeze la ngiyadlala angisafuni ukuchazela abantu. Ngaphandle. Angifuni ukuchazela abantu ngithengise ngiyachaza ngacishe ngashayeka igwala. Anyways bukele Black Life asemlande bafethu umkhwenyana asizwe ngayo ukuthi ngampela uneshow ukuthi lengane yakhe ngiyadlala sizwe ngayo ukuthi ngiyakwazi ukubezela unkosikazi wakhe azakwazi ukuthola umntwana yini because ngicabanga ikona okubalekile ukuthi sibone unkosikazi angakwazi ukuthi agcine uthola umntwana. Sithole nokuthi lapha ayayantu uqale ngakugroove ukuthi yabo ipercent ulifaka kanti ne-stress se-pressure sakwenza ukuthi ulebe ukuthi chillax wabanjani awuthi kancane kanti usuzowenze kakhulu. Asenzela nje asambeni phela bafethu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.
Phinde ngikwamukele ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela sisakhona kweminye imizi. Ake ngiyicacise nje futhi le because kuyenzeka omunye umuntu akhejele enye episode kanti bengayibuka ngale. So angicacise ukuthi mesemzini owodwa please note that ukuthi sisuke selokishini so senzela ukuthi singale stand namakhamera sizama ukuprotect iparish lethu yabo bafethu so sizahlala endaweni eyodwa sisondeza abantu abasuke befuna usizo ngendlela yethu ke nathi bese bayasondela sikwazi ukuthi sikhulume nabo. So uma ngibona ngisagqokile same outfit kusofa basafana studio sethu leso si right. Ngokukhulu ukuthi abancane kubingelela santo sami futhi again. Yabo sithando. Sasikhulume kakhulu. Ngicela ubingelele babazi onankinga. Yeah. Ngilibingelele. Ngiyasithanda. Yebo. Yebo sawubona njani? Yaphela njani? Ngiyaphinda. Sawubona. Thathuki. Ngaphila njani siswami? Siyaphila. Uzwile mama ethe ungathuki. Ngangithuswa amakhamera. Liyacela ukuthi ungathuki. Bekusiyimama uthi ungathuki. Hayi right. Okay bhuti wami ngicela bandla ubingelele imbukelo we-Black Life TV uzisho ukuthi ubawa kwabani and then sobe sesinikeza imama ithuba lokuthi lichaze ukuthi indaba ukakwa amakhamera kangaka. Right, hayi ngiyabingelela bonke ababukeli be-Black Life TV. Sure. Igama lami nguSifiso ngasikhakhali Sibongo. Sengezwe ngani ukuthi mama lize ngande ekhaya. Danko. Sithando sami ngixolele ngiletha amakhamera. Ndokuqala nje ngabe ngiyayixolithela futhi. Ngiletha amakhamera because nginenkinga mina lana. Ngi-affectekile. Ever since sizama ukuthi sibe nengane. Yeah. Which is affected leyo nto even though ubuye mhlawumbe ngikuxoxele noma ngibuye ngithule ngibone isikhathi ngihlezi ngithule. Yeah, uyikhulu impela le ndaba. Iyangidla leyo nto. Ngacela ke Black Life TV ukuthi ngicela manje bazongisiza sengizame lonke usizo ekade ngizama ngihamba ngihluleke endleleni yabo. Baby kade ngizama ukuthi sithole ingane but then akwenzeki and ezinye izinto ezenzakalayo family matters nakini ngendlela mangifike sengize nginqene ukuthi ngihambe uma ukuthi khona mhlambe ama-event enziwayo kini because it's always going to be like a crisis ukuthi mina ngiyinyumba yabo but then wena unayo ingane ngaphandle. Yeah. Which is nami lento ebuye ngiconfuse ukuthi kanjani ngoba nodokotela abayibona inkinga kumina. You understand? Ngiyabuzwa. Inkinga ke mina into engithusayo njengamanje ukuthi why mina nawo cause sihlala ndawonye why ungangazi ukuthi kuzofika amakhamera la ekhaya ngoba nje singithuka nje ukukhuluma indaba ejule kangaka usufika namakhamera mina ungangazisile njengomnyeni wakho. Leyo nto ayingiphathi kahle isho kunye futhi kumina yabona. Isho kunye kumina kanti ezinye izinto ngoba sithandana kanje sisashada nokushada isikhathi eside kangaka ngakutshela ukuthi mina ngizwani nemfihlo so le nto ifana nemfihlo kumina ukuthi wena vele ungangitshela ukuthi uzobiza amakhamera namhlanje wayizwa leyo nto. Sithando sami ngoba bade sengishilo ukuthi kade ngangizama ukuthi siyixoxe sihleli phansi. Yeah. Yabo. So ngadecide ukuthi angiqale kodokotela before yabo ngize ngibizele amakhamera. Yabo inhloso yami ukuthi bengakhona ukuthi ngiyikhulume ngingedwa bengidinga umuntu engizothi mangiyikhuluma mhlawumbe naye ngi-understand yabo. Yeah. Because angazi bizohlala kanjani kuwena. Ngiyakuzwa ngiyakuzwisisa. Manje ngoba ukhala ngokuthi ekhaya uyahlukumezeka kanjani ngoba mina okunye kwalokho angikwazi because isikhathi esiningi ngisuke ngingekho mina endlini. Wena umuntu wazi ukubona nami ukuthi la ekhaya uyahlukumezeka kanjani. Manje leyo nto angizwa kahle ukuthi wena ingane uyitholi mina nawe siyakwazi lokho hlezi sizama ngayo yonke indlela nami ngikusupport kwesinye isikhathi nasekhaya ngihlezi ngibazisa ukuthi angifuni bele kube khuluma leyo nto leyo kuwena because nami ayingiphathi kahle njengomnyeni wakho ukuthi thina sobabili ingane asiyitholi ngabo izeke mina nginayo ingane ngaphandle but mina nawe sesishade for iminyaka emingakhi 3 years unyaka wesithathu lo ingane siyazama ukuyithola asiyitholi manje into eyinkinga nami ngiyibuza ukuthi inkinga ikumina yini noma ikuwena manje inkinga kahle kahle wena awukazi ube nengane yabo isikhathi esiningi ngithwaye mina ngicabanga ukuthi wena umuntu onenkinga la because mina nginayo ingane ngaphandle ngayizwa leyo nto. Ezinye zezinto ezidala lokho mawumuntu wesifazane uphuza kakhulu uphuzo olidakayo ngoba hlezi ngikukhuza ukuthi ngoba sakule process lesikuyona yokuthi sithole ingane awuzami ukuthi uyiphathe kahle uhlale endlini uyeke uphuzo olidakayo
ukuze uzokwazi izinto zenzeke nasemzimbeni system yakhe izoba right uclean ukuze sikwazi sithola umntwana. Manje wena awungilaleli leyo nto leyo ngiqhamukela usuqhamuka namakhamera kanje. Uthi mina ngithini ke ngale ndaba yakho? Wena baba ucabanga ukuthi iphuzo kubenza ukuthi mhlawumbe ingane ingakwazi ukuhlala. Ngokubona kwami nje lokho kuyinto e-right ukuthi uma umuntu wesifazane nje esimeni esikanje uma uthi uyi-process efana nale ukuthi thina kumele sithole umntwana. Umzimba wakho ufuna uhlezi uclean, ufuna uyinakekele, udle izinto ezihealthy. Indaba zophuzo odakayo ugcine usuwenza ezinye izinto engabe uyazenza ngoba njengokuthi nje ugcina ungasakunaki ukuthi kumele udle ukudla okuhealthy. Ugcina ungasadli ngokwanele. Ugcina ungasitholi isikhathi sokuphumula ngokwanele. Ukuze umzimba uzosebenza kahle. Manje ezinye zezinto lezo edala ukuthi mina ngokubona kwami ukuthi engawutholi unkosikazi wami umntwana. Ngibona ezinye zezinto lezo. Ikona-ke sesokubuyeka kungihlukumeze ngoba phela vele nakho lokho banokusho kubo. Mina okubuye kungisolisa ukuthi ongiphatha kabuhlungu ukuthi uyaphuza. Yebo ngiyaphuza sisa ngiyaphuza impela kodwa in the period of phuza angeke ngize ngisho because saqala ngokujola ngithi sajola sasashada ngoba sesilana vele. But then yena waba nomntwana. You understand? Uphuzo lami ngiphuza like ngama-weekend, not like all the time. Only on weekends. Every weekend. Mostly kuyaba mostly ngama-weekend makuthi angiya emsebenzini. Angithi nawo TikTok job. Yebo. Ngengizwe kuthiwa lezi zinto eziphuzayo akazuzenze lezi eziphuzayo kuthiwa zenza ukuthi uzomitha uma ukuthi awumithi something like that. Ngangakuzama. Still. Ngangakuzama. Ngiyasaba ukuthi siblame utshwala bafethu. Kodwa bengifisa ukuthi nawe phela onjengomakoti akusasikona ukuthi akusewona occasional every weekend no mostly. Akusasiwona so ukuthi nje nayishibizela iweekend yaziwa. Kodwa ngeke ngikujudge kulokho because nabangazi ukuthi kusebenza kanjani in terms of umuntu wesifazane ukuze conceive mhlawumbe efanele ukuthi I don't know. So akubi lula kumina ukuthi advise umuntu ngento engenalo ulwazi ngalo. But for the fact that your man unenkinga nakho mhlawumbe uzama ukumitha halfway akubo occasionally ngampela. Kuba ukuthi mengithi occasional mekhona into ekhona isidididi nakhona insizwa umuntu ntshontsha phela yabo ngabe nawo usu vele ubaby angazi yabo and engeke angazi. I do understand. I-right kulabo sisaba independent abayihlalela bodwa yabo know my worth. I know my worth. Those girls i-right for them mayibhuzelwe ayikho umuntu omshayela umthetho. But njengomama osendlini nezingane zakhe futhi ubhuti zingafisa ukuthi zibe nomzali abazomthemba. Manje muphuza yazi ukuthi tshalo benzisa namashaka ndala. Hayi ngoba kuyibona isibindi usithola kakhulu yabo musemandleni. Nami ave ngidance ngibona ngithatha kakhulu imasinothi hayi percentage khona. Khona ichilas manje I'm joking. But to be honest with you isemzini kuhlukile. Angisho ukuthi shintsha completely but meet your partner halfway. Zama yabo ukuthi compromise. You understand? Akangabe nayo into azoyiblema athi wena awuconceive because of akuba ukuthi awunabo abantwana naye mengafisa ubaba uthe usikhakhane baba mengakufisa nawe baba ukuthi ulehlise le ukuthi already vele when you have umntwana because kubantu besilisa problem kuyenzeka kube nomntwana kodwa ungenaye ngoba wena usuke ungamithanga. Ngisho kanjani yona ke sesokubuyeka kungihlukumezeke nakho lokho. Futhi mhlawumbe wena mangithi mina wami umntwana wena uzongitshela ukuthi awuyeni wami mhlawumbe. Angiphikisi ngithi kuyenzeka uma umfana ube nomntwana kanti awunaye. Ngizwa kahle. So angifuni ukuthi sime ngalokho kakhulu. Kodwa mhlawumbe ngiyabe sengiyakumoshela mengase ngithi uzoyenza i-DNA kuvele yabo kube izinye izinto kanti akona umthwalo odingayo. Ake sifocusene ekutheni imama lizama ukuconceive. Asiko dokotela soba u2 sicheck soba u2 ukuthi ngampela nje ubusho nawo ukuthi basodokotela right. Ake sibe nofakazi ekhona ubaba ukuthi babe let's go and see. Come to a point where cause vele bona ngoba bahlezi bethi ukube bathatha uma bengane lo ya. We understand. Unengane nayo. Asilungise le. So mina iyabona nje iyangihetha too much like ngihlezi ngibona ukuthi okay fine into engaba busy ngayo angivele ngiqhubeke ngiyiphuze. Yeah, understand. Ngiyakuzwa. So kahle ukhopha ngayo utshwala. That's your coping mechanism ngisho kanjalo. Hayi kona ziningi phela indlela ukuthi ukwazi ukunciphisa istress kodwa nje ungabe ukuthi usugxile kakhulu otshwaleni because utshwala buyadamuka.
kodwa thina ingane sayifuna. Okay. Engabe nogxila kakhulu kodokotela nakwabezempilo. Nakwindoda yakhe kwabalo dokotela uyabheda-ke besibali ngiyaxolisa ukuthi uyabheda. Yabo ayikho into elula njengokuthi umuntu akahleze khona eduze kwakho. Nawe mawukuthi uyazizwa nivele nivalelana ekamerweni kusitime nje ekamerweni. Yayizwa leyo nto ngoba mhlawumbe ngathi yimini inkinga kanti uyena kanti nayo uhleze amagama uhleze ebhizi ngaleso sikhathi awukumniki nesikhathi sakho nemama sibone nje kuthiwa ave behlezi bevalelene labayana ukubeze kanti sakhula esikoleni lo hleze evale intombi yakhe izomithi vele imithi ngempela ukuye kule ndawo la abantu bakhona uthola ukuthi hey xakekiwe yabo mhlawumbe kunemtshondelo eminingi fithi ingane ziningini because bebabhorana bayakhahlishana so i-cuddling yakwazi ukuthi kube khona umntana bona ngitshela wena uqinisile ukhahlishana yabo into abantwana babheda ukuthi abayifuni indawo engekho warm nayo ubaba ekhaya uhlezi ethule uyabona ukuthi uyayibona leyo nto lo muntu kumele uyathula ubona ukuthi angazi ngizokwenza njani ngoba ngiyayifuna nami uyabuya umsamo baba ngibuya ayingefane nithola itherapy-ke mekunjalo because kuba nama-activities where you get to know each other kudlalwa ama-games khona nizokwazi ukukhululekelana. That's very important. Alikho into uthando lomna nje ukuthi nikhululekile kube umuntu wakho okwaziyo ngisho kunomcimbi babakini yabo ubona ukuthi kuyaphithiza ushaye iphinifa nawe libe lifishane iphinifa lakho libe liqobezela bona cha young mother you just young makoti ungenise uvela umbuke nje uthi hayi waza la mama ubuye seni right uzobona nje ithola mama lesi ngifuna ingane hayi izovela ungayitholi ufika kanye ngathi iweda ukuthi liyaduma namhlanje kuba nzima uthi umcene ngathi waziyena unofika vele ngibona ukuthi ayingeke lo muntu namhlanje right ngizwa ngizwile abafisa indaba ngangikhokhela kube therapist because mengakwenzi lokho suzamile sazokezama ngale ndlela osho ngayo kodwa ngicela ukuniprovide ngochwepheshe abangampela aba-professional bafethu uthando lweni ngibona ngathi ngaluhle nibancane noba u2 nawe ukhombisile ukuthi uyamthanda umuntu wakho just that unaleya pressure lento uyizwa kudala kuthiwa uma ungigwenyana umyeni ungilobolile phela mina ngithanda libe mnandi bafethu ephilisana kwabantu abathi yabo ngiyazi ukuthi phela benzama nawe uyasebenza nje besho mhlawumbe nawe uyayisebenzela yabo iningi into imali maintain umuzi yabo yonke leyo kodwa ke phela ibane isikhathi sokudlala ngathi niyabhoreka ibona uthando njalo ngathi sibhorekile sengizowenza namhlanje manje ikhaza yophuza ngaba sikho nesikhathi sokuyophuza ubuhlezi ngihlezi ekamereni hayi kuyazwakala ngiyabonga hayi siyawina-ke laba fethu ukuthi mina ngiyazi ukuthi bese sibuya sekhona umntwana la ngoba kona ngempela bese ngithi ngiyahamba mina ngibuyele ekhaya ungabuyeli ngimthanda kona kodwa ngithi nje ngiyahamba ngibuyele ekhaya ngiyamthanda umfana kunzima ukuthi ngizohlezi ngimelana nama-insults kwifamily ngangawanaka if ugayi yabo wena mungenza kahle bra wami umhlala ubhampa ngisho namathwana bathini ngiyabanaki zina nje okade sasikhuza emakhaya kuthiwa siyeka abafana sayingana bayeke ngoba sokumnandi bafaneni nasokezama ukuthi siyenze lento ukuthi ibe nevavavuma ibo mfana omnandi odleka ngadlala ngiyazi ngizokhuza emsebenzini ngizosethisa guys for this anyways I'm happy ukuthi you guys understand ukuthi khona ukushodayo and nakhona ngisho ukuthi kuphelele ngokufisa kwami ngoba ngiyawuthanda umshado wenu cela umprovider ngochwephesha ngeni umuntu onomona thina ngoba engashadile bese afundisa abanye abashadile hambane kochwephesha ninikeze isikhathi usisi uzomthola umntwana nambe noba uthi ufuthi niyadotela ngoba niya afford nibone ukuthi ngempela and I'm not saying ingane lengale yakho nakho kodwa anilisanani nambe noba uthi ukuze nikwazi ukubhekana nenkinga efana nokubhekana naye singale bese assume yabo nawe sesiwehlise inkombini ophuza umfana good mfana iba available kuhle ngoba uyezwa weekend ephasika abafethu umlangeni magasela ngithanda ibhadi ngithe ngisho noma ngigula sick ngizoba la ngihlale nani ngisho ngishayeke it's okay mina ngenkonzweni angikwazi wena iplan yakhe kanjani ngokuthi uzoyibuka le episode usube esontweni hopefully ukhonze kahle hayi into esibhizi ngayo le nibe safe nasemgaqweni abaphuza abafethu make sure ukuthi you drive safe not bani drinking and driving please don't do that kuyaboshwana ibhadi check amathayi check ukuthi unayo yonke into yakhe right mina ngifuna ukuphinde sibonane futhi besiphinde sibuya next week I love you so much guys please make sure you subscribe like share and comment continue to watch Black Life TV I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala.